Guys, welcome to yet another exciting episode on Ran's official podcast. This is whereby we get your favorite minister, we get your favorite TikTok creator, anyone. Okwazi ukuthi umbone lapha ku TikTok, umbone on YouTube, umbone noma kuma posters. Ukwazi ukuthi simthathe simbeke la, and then you get to know them better, you know, on a personal level. You know, ukuthi umbone ku poster angene stage, performe, ehambe, ungamazi. So, namhlanje in our episode we've got the one and only Shoyisa Stembele Kazulu. Welcome, sir. How are you? Umusa. Siyabonga bhuti, kamba kanjani? Siphilile mfowethu. Thank you for accepting our invite ukuthi ube nathi namhlanje. So straight into it. Ubani uShoyisa? Ubani uShoyisa for umuntu nje ufuna ukwazi ukuthi lo bhuti lo engihleli nayo manje ubani? Okay, siqale sibingelela abantu abasibuka emakhaya, sibingelele futhi. Lo sibeyiphatha le show. Siyabonga naye Nkosi yami. Sibonga ithuba. Umusa. Lo igama lami mina ngusithemba la kaShoyisa. Yes. Endaweni kaNongoma. Okay. La engisuka khona ngizalwa intombi yakwaZulu. Okay. Ngizala intombi yakwaZulu. Ngikhulela kaNongoma, ngafunda kaNongoma, ngaqeda kaNongoma. Ngasuka kaNongoma ngivele empangeni. Okay. Nje impilo yami yonke khula kwami konke nje KwaZulu. Okay. And then asengisuka kwaZulu ke sengiqeda isikole ngahamba ngaya empangeni ngokuyofunda. Okay. Yes. Kwaba imanje. So ukukhula kaShoyisa because abantu abaningi bazushoyisa sebembona lapha yana sethi umusa. Bazushoyisa sebembona lapha yana ingane yase 5, you know. No, if you can take us back to ukukhula kaShoyisa from ekukhuleni kwakhe ebunganeni bakhe up until uShoyisa lese simbona thina manje. How has your childhood been? Ukukhuleni kwakho bekanjani, ukhuliswa ubani, you know, all that. Ngikhule ngumntwana okhuliswa uAunty. Okay. Mina ngibe ingane yoAunty kusukela I think from grade 5 ngaze ngaqeda umatric. Khuliswa uAunty, ngihlala noAunty, yonke into ngiyenza noAunty, nogogo nomkhulu. Kwaze kwafinyelela la khona ke ngize ngikhula ngiba mdala baphoqa ukuthi ngisuke emakhaya. So khona lensizwa lapha na TikTok ethi mfana kaAunty so you relate lapho. Yeah, nomfana nomfana kaAunty. Abangicabanga izaba zoAunty nje. Kodwa nje umfana woAunty nje. Mfowami ngiyakuthola. So right now wenzani? What do you do? Kahle ngenza into engingathunyiwe ekhathi ngizoyenza. Okay. So ke manje kuzongenza ngibuze ke manje ukuthi ekhaya wawuthunywa kuyowenzani wena wazithola wenzani? Okay, kahle into yami ngathi iqale back high school. Mina ngasindiswa I think ngangenza grade 9. Okay. Ngisindiswa ngaze ngaqeda isikole 2018 ngisindisiwe kuze kube manje ngisindisiwe. But angivelanga ngahlabelela nje. Ngiqale ngayiAsha. Okay. Ngasuka from being iAsha ngaba ngithandaza lapha ya before inkonzo iqale ngasuka khona ngaqala ngahlabelela. Ngithatha isikhathi ukwazi ukuhlabela bengihlabelela kodwa ngingakwazi ukuhlabela. Yabona uwenza into. Yeah. Ungakwazi ukuyenza kodwa ngenxa yothando lwayo ugcina usukwazi ukuyenza. Ngalokho ngikwenza kagcineka hawo inkosi ngahlanganisa kwahlangana. Kuba sekuhlangana nje manje. So nje kwaba yilokho but ke emakhaya ngangisukela ukuthi ngizofunda. Okay. Mama wayengithuma ukuthi ngizofunda 2020 ongiqeda isikole 2018 2019 ngaye college ngenza civil engineering. Yes. 2020 uma wathi angimove kaNongoma ngize empangeni ngafika la empangeni ngenza diploma in law. Yeah. Kodwa ngicela ungangibuza isingisi. Okay. Siqhubeke ngesiZulu. Ngizoyiphatha kahle. Ngenza diploma in law from 2020 ngenza yona 2021 2022 2023 ngiyenza but ke angikwazanga ukuyiqeda. Okay. Ngizama ukuya la ekuthenini ngenza into engathunyelwanga yona ukuthi ngizoyenza. From nje yonke leminyaka ngiqeda isikole ngaba mfana kaMangu nafika umfana woAunty. As well from being umfana woAunty ngaba mfana kaMangu. So nje
kwahamba isikhathi afika la khona uMadlo la khona emhlabeni yabona kuhlungu dlula umzali engagulanga vele nje adlule yabo so uyena umuntu wayengifundisa ngila ngihlala khona ngikuyena enza yonke into so uma uNkulunkulu evethatha lo muntu lowo nje esikaleni ungazi umuntu yabo uyasala nje correct asala ke kwabanzima khona ngikhona 2022 formation 2021 2022 ngakhipha ngamisi stand esikawini ngaphansi kwelinye ibandla 2 years later yes ngacula umvuzo omkhulu nginika hayi bayithanda abantu baqala lapho ngathola ama invite la ngihlala khona kwagcina sephoqa ukuthi ngabe ngisahlala khona yabo ngaphuma ngangedwa esikhawini kwaphoqa ukuthi indoda isele yodwa manje isikole singala ngingedwa ngala ngaphuma ngahamba ngahlala emqashweni I remember very well kwakunzima kodwa umusa kaNkulunkulu mina ngaya emqashweni ngingaplananga ukuthi ngiyakhona kodwa can imagine ukuthi ngifike emqashweni mina ngalala empedeni uthengele uyibona abazali ngithengela ngabazali ngawuthenga emqashweni why emqashweni nemali ngangena mali ngawuthenga ngo10 rand I'm telling you ngawuthenga ngo10 rand mina umpete ngifika now yazi mina I think yazi indaba ngicanda abantu bayibona ukuthi incane sambona ukuthi ugaxela yabo hayi ukuthi kwakumpete yabona empete mungene ungathi yabo athi yaqasha so nami ngangilala nami ngale ukuze ngangiguqwa naye impilo yami mangena isipili so nje bese ngahlala emqashweni kunzima bhuta ngiqamba manje no mfowethu I just want to go back kancane nje mfowethu ngiyeza ukuthi wasindiswa sasemncane I just nginesifiso nje se picture yokusindiswa kwakho ukuthi kwaku kanjani how was it like what was happening usindiswa can you still remember yeah mina ngiqale ngikhonze zayona khona ibandla lapha I remember very well sesikhonzela kwa grade 9 esikoleni ngangifunda kuso high school Noju secondary school ngene class sasikhonzela kulona and then from there ngena kwelinye ibandla lalikhona lapha endaweni enhlophe enkulu okuthiwa Will of God akhonza khona ngasindiswa ke but yami iqala ukuba serious kakhulu sengibo grade 10 waze ngathi ngiyahlanya ngisho ekhanda indlela engangi-obsessed ngakhona ngetsindiso thisha fundisa mina ngifunda iBhayibheli kodwa wazangishaya ngempama nje funda iBhayibheli kuyafundiswa mfethu so uyabona ukuthi umqondo wami nje bakukuningi kodwa kwagcina kwasuka lapho ke so until today sasindisiwe any hiccups endleleni uqhuzuka till today from ukusindiswa kwakho till manje has the journey been the same bekufana or what was happening mina I believe ukuthi ngenze ukulimala okwangilimaza ukulinyazwa because mina umuntu be right njengami be soft njengami obekholwa njengami but ngenxa ubude bendlela ke ngalinyazwa ngalimala ngaphuza utshwala ngabhema insango kodwa ngibhema inyanga yodwa so when is this happening awuthemba usuqala so konke lokho kwenzeka 2021 okay ngoba kuningaphazamisa nje esikoleni ngalahlekelwa ibasari from there number 1 uyakhumbula ukuthi ngihlala emqashweni angisebenzi angiprovide umuntu ngibhekile nganga kwakuningi mfethu ukuthi nje vele ngingazi ichaze kanjani kwakuningi kakhulu but nje engikhumbula kahle ukuthi ngidlula kulobo buhlungu lobo izinto eziningi zenzeka kodwa lokhu sungathwa ngalo ngadlanga ngaze ngaphuma ngihlalisa abantu provider mina kuze kube abona nje from uma idlule emhlabeni ngibe ingane kaNkulunkulu from there ngasho nje ukuthi kahle kahle mina impilo yami yonke sustain uNkulunkulu kuze kube namuhla amen so if I were to ask you empilweni yakho yokusindiswa
iziphi izinto oyizuzile ngokusindiswa kwakho till this far that you can count or that can come to your mind njengamanje ukuthi selokhu ngasindiswa this and this and this I've gained? Yabona makhona into mina engayibonga kakhulu uNkulunkulu isipho sokwazi abanye abantu. Okay. Isipho sokwazi abanye abantu, isipho sokuhlonipha abanye abantu. Makhona ngempela into engayibonga uNkulunkulu engathi insindiso ingizuzise yona kakhulu ileyo but ke nokungibeka nje balazweni because ngiya understand ukuthi yonke into engiyenzayo angizenzeli mina. Correct. Kodwa ngiyenzela udumo likaNkulunkulu ngoba once udumo leza kimi seqala inkinga angilufuni nje uduma angithandi ukuduma lapha emakhaya ngicela ukusho ukuthi ukuduma mina Sithembe show isakazulu angikuthandi sebengakudumisa nje ngangidumisa mina kodwa ngidumisa kumele adunyiswe yabona so babedumisa wena udumisa bayangilimaza angikuthandi ukudunyiswa yabo yazi the time udunyiswa uyalimala uyalimala serious mina ngiyiphilile content bra ngiyayazi mina ngigiga ngecontent from 2022 after umvuzo omkhulu bengithomo isitani ngasuka phansi ngiclaim ukuthi ngiyayazi ngakambulelwa ngisho nangayo from there ngipush content ngizenzela izinto zonke ze content up until ngaze ngayifuna ngayithola. So it goes back to ekuzitholene kuqala. Yabo so nje kune peace ngempela nje ukukhonza ngempela uzazi. And konke lokho kwenzeka ebusheni bakho. Yonke into nje. So now that brings me to a question that says ugcina kanjani ubusha bakho uma umuntu omusha entsindisweni? Yini ekugcina uthokozile entsindisweni ezomuntu omusha? Yabona nje ukubona uNkulunkulu ethembeka. Mina I believe ukuthi ikhona okungigcine kwaze kwaba la. Ukubona uNkulunkulu ethembeka empilweni yami. I believe ukuthi uma ngibuka nje ubhlungu mina ukuthi mina insindiso yami kakhulu ikhandwe ubuhlungu engidlule kubona. Yabona so nje mfethu akubona ubuhlungu uphathelene nabantu besifazana? No akubona I mean it's a safe space. No ngizama ukuchaza khona akubona lo muntu uNkulunkulu wami ngiyazi ngizama ukuchaza khona ukuthi akubona ncike akubona usho sure bangathiwa nje manje uyafa ungahamba ngalokho. Yebo ncike Nkosi. Kanqinisile ngizwa ngathi mangikubuza ngizwa ngathi uvuma sakuphelelwa amabheki. No angiqinisile ncike. Njengamanje ukhona umuntu osempilweni yakho? Angizwa. Njengamanje ukhona umuntu osempilweni yakho njengamanje? Nginayo ingane. Ingane yakho? Yes nginayo. Umuntu ohlekisana naye? Ingane. Ukhona choice. Awunayo umuntu ohlekisana naye? Sihlekani kahle. Understand phela ke manje. No mina ngiphume ebandleni Apostolic Faith Mission, Concept Faith Mission. So la ama-5 amhlophe. So sikhula ngaphansi kwaleyo cycle leyo ukuthi nje umuntu omusha uyayigcina, insizwa uyayigcina, intombi uyayigcina kuze kube kuphi semshadweni. Yes. So makungathiwa khona into uSithembele show isakazulu angayishintsha ngempilo yakhe, what is that one thing that you wish you can change ngempilo yakho? Yazi ngiyancansi yini? Ngicabanga ukuthi mhlawumbe mahle kuthiwa ngithola ithuba lokuthi ngibuyele ngiyoqedela idiploma yami. Iyona into engingathanda ukuyishintsha because lento le yama invite yabo khona iyangiphilisa kakhulu angicomplain. Kodwa yazi uhlezi uphila nefear ngoba uhlezi uthi lento lena imali ethi iyanqamuka ngiyokwenza njani kusasa. Yabona because phela sinamaphupho sifuna ukuthatha abafazi sifuna ukwakha imizi kodwa umuntu yabo angisho uNkulunkulu akathembeki ukuthi mina ngimbonile empilweni yami ethembeka kodwa sengiyabuka nje ukuthi ukube ikhona into man ephathekayo ngempela engahle kuthiwa mhlawumbe ngiyayenza ngibuyele ngiqedele I believe ukuthi right kakhulu. Ngiyakuzwa uphathe indaba ukuthi ezisikhula you wish ukuthi uthathe umfazi. Do you wish do you think you are ready manje ukuthi ungathatha umfazi? Ngiready ukuthi ngathatha umfazi manje. So in a space of 1 to 3 years. In a space of 1 to 3 years. Possible ukuthi uzobusumthathela umfazi? Possible enough. Yes.
umfazi usekhona njengamanje empilweni yakho? Njengoba nje usho that uqeda kungibuza ukuthi in a space of 1 to 3 years. Yes. Kungenzeka yini? Yes. Ngathi mina kungenzeka. Okusho ukuthi lo muntu kuzoba it's either umuntu okhona manje noma ozobe esekhona in the last 2 years. uNkulunkulu wazi. Ngeke ukhuluma iqiniso. Elimsulu. Angithi uyazi ukuthi le podcast izobukwa. Hawu nami ngizoyibuka. Nami ngizoyibuka. Tell me, what is your love language? Kuze umuntu ekhombi ubone ukuthi uyangithanda lo muntu. Ubona ngani? Khona bathi izulu manje. Bangiphazamisa labantu bazokwenza ungakwazi ukuphendula kahle lo mbuzo lo. So, what is your love language? Kuze ubone ukuthi umuntu hayi uyangithanda bo. Yini yizini phimpa ukumele uyibone kubona ukuthi hayi uyangithanda ngempela. Nceko. Mina uze ngibona ukuthi uyangithanda kumele akusebenzele kanzima. Mina nje uze ngibona ukuthi umuntu uyangithanda kumele asebenze kanzima. Lo khona njengamanje uyasebenza kanzima. Ubani? Ingane yami. Mina Nceko. Akube uyabona njalo. Ithi ingoma uJesu uyamgcina umuntu omusha. Yeah. Njalo nje Nceko. Njalo nje Nceko. Kathi mana Nceko ufuna ngithina nje. Kathi Nceko ufuna ngithina nje. Ufuna ngithini? One thing about you, cha uyayithanda ingane yakho. Too much. Present dad. Too much. Present dad. Wethu uyakholela emshadweni? Kakhulu. Uyakholela kulomshado wasemission or mission approach? Kakhulu ngenxa yebandla. Ngenxa yebandla. Yes. Ibandla lakho lisebenzisa yona mission approach noma kwenzeka ngenye indlela? Yeah. Noma nginalo ulwazi olwanele. So njengamanje mangathi uyashada njengamanje umuntu ozomshada kuzomela uhambe nidlule kusikuzephi istep? Ngicabanga ukuthi mina Shoyisa kaZulu uma sengishada I believe ukuthi umndeni wami uyalideserve iqiniso ukuthi kube yiwo oyongikhongela ungenzele konke. And then uma sekuyisigaba sebandla sokuthi ngishade liyongena lapho ke ibandla because mina Shoyisa ngisuka emndenini enguthandayo. Yes. Yabona so angifuni ukuthi ngelinye ilanga bethi samkhulisa waba mdala wakhohlwa yonke into wayenza ngebandla because phela ukulotsholelwa umndeni akusiwo umkhuba usiko because phela konke kuthiwa umkhuba konke kuthiwa usiko. Mina Shoyisa ngingathanda ukulotsholelwa umndeni bese ibandla liyangishadisa. Yeah, because Ushoyisa unanga kweminyaka manje? Angizincane. Ushoyisa Shoyisa David. No, I'm old enough. So you're old enough? Yes. Usuphula inhliziyo ezingaki manje? Akahleka ke manje. Yathi sigazi. Nceka ngazi. Usuphula inhliziyo ezingaki manje? Zo sister. Oh sister. Ayo sister ayinceke inkosi mina angazi Nceko. Zikhonyana zo. Izinceko. Inhliziyo so to uyiqhekeza kancane. Kahle yini inhliziyo yakho? Kanti yini inhliziyo yakho yazi. Ayi Nceko ngeke musungibethela ngazi Nceko musungibethela. Kodwa kubo bonke abantu osuke wathandana nabo. Ubani ukhona yini oyedwa noma ungasamshongo ukuthi ubani oyedwa obumbone efanele ukuthi ebe umfazi? Yazi ukuthi umuntu muke waya kuye wathi uyamthanda. Mina ngiyakholela ukuthi kumele umnikeze le nto leyo nje ukuthi yazi ngiyafisa ukumbona umfazi. Umnikeze kuba umfazi. Bese kuba uye ukuthi uyayihlulekela yini. Yeah, so umuntu mamthanda ngempela uzombuka njengomfazi, uzombuka ngeso lokuthi kusasa yafuna abe umfazi. Kuyimanje nje basihlezi la mfowami labantu ababukele lapha emakhaya. Umunye nje ulele manje ubuka uShoyisa kade mbuka athi hey le nceko. Ufuna ukwazi mina ukuthi uShoyisa mangathi uyashada manje ulindele ukushada umuntu kanjani?
imapha ama qualities omuntu wesifazane awadinga kuyena ukuze ekwazi ethi lo ngiyamshada usuku usithembele show isakazulu ebonene. Okay, yabona nje lona angifuni nje ukuthi ngize ngibe spiritual nguvuthele ngukhothela amavesi mina ngifuna umuntu wesifazane ozohlonipha umndeni wami ahloniphe mina azi ukuthi njoba sila sobabili sizokhulisana sibambisana yabona type yami leyo ke mina into ozaziyo ukuthi ngoba ngena la ngenela ini isiphelele impendulo yakho lapho iphelele nceke ukuzwe ngento ekuthiwa go deeper papa angazi ngago deeper kanjani akazi ngago deeper do you believe in sex before marriage? Hey, omunye ngeke nguvuthe eminye yembuzo ngeke ngize ngikwazi ukuyivuthela isithembesho sakaZulu umntana kaNkuluNkulu ngisindisiwe ngiyakholwa ngike ngawa Cha akisho ukuthi isho into osuyenzile sengiyasho nje in general ukuthi uyakholelwa yini kulento kakhulu akumele abantu belale kuze yes bashade ngiyakholelwa kakhulu kuyona kakhulu. Do you think isenzeka nowadays? I'm not sure. I'm not sure. So umuntu ozoshada naye wena ufisa kube umuntu ongakazi walala. Nego Akuthi uyabelievela ekuthenini sex in marriage ubelievela kuleyo ukuthi umuntu akenze sex esemshadweni. Yes. So njengoba umuntu sengibuza umuntu ozoshada usithembele show isakaZulu akube umuntu okusho ukuthi ongakaze. No, nceke contact ukuphenduka. Okay. Yes. Okay. Hamba naye. Ukusho ukuthi nceke mhlawumbe ungayenza into akayenza. Phela kuyenza umuntu enze into bese yapi nami ngamthola umntwana ngaphenduka. Ngahlala. I'm with you. Kodwa ngizwe nceke yami. Ngikuzwa kahle. Amen. Ngikuzwa kahle. Amen. Bubuyisa njengokhozi. Mfowethu. Nginokukuboka lapha ku TikTok. Unenkonzo engithi mangiyibheka abantu abaningi baministera ngeindlela ezingafani. Omunye uzothi mekubuka lapha no minister abe like, isayoni. You know, bese kuvuka ukuthi hayi i5. Ihluke ngani i5 kwezinye inkonzo ngokwakho? Inkonzo like ibandla noma i5 ibandla nje lonke at large. Yes, ihluke ngani kunamanye amabandla onezinye inkonzo indlela okwenziwa ngayo khona nendlela okukhonzwa ngayo khona nawamanye amabandla khona umehluko ongathi mangila ngiyeza ukuthi inkonzo yase5 mangila ngiyeza ngicabanga ukuthi indlela iculture yethu yokukhonza kakhulu ngoba angifuni ukuwahlukanisa amabandla because sonke sikhonza uNkulunkulu yabo but iculture yabona lapha thina shaya izandla nceko thina sishayila izandla nje kwehla inkosi so nje ungena kancane kule oyishoyo inkonzo yeTomoy right yes mina shoyisa inkonzo engiphilisayo kakhulu okay inkonzo yabona nje ngekhathi zami zomnzima yabo kunengoma ethi njengejuba lindizele edwaleni liphephela njalo ngiphephela kumsindisi wami bese lithi kumsindisi ngiyaqasha kumsindisi ngiyaqasha ihamba kanje asambe no angeze ivoice ngithi nceke yayisa ngifuna ukuzithamba kanjani kumsindisi ngiyaqasha yabo so nje into ethi mayibe kanjalo kimi ngempela inkonzo kamoya mina ngiyamuzwa uNkulunkulu ngale yankonzo because ngakhuliswa mina angivelanga nje ngavuka ekseni ngathi sengizwa umoya ngaqale ngayibuka ngayithanda ngayiacta ngaze ngayazi
kodwa kukho konke mina I would say ukuthi uma ngempela into uyithanda hamba kumuntu owayibona kuye bese ucela iblessing kulowo muntu bese uba nakhe emqondweni ukuthi you will never be great than umuntu owabona kuye leyo nkonzo. Lento isisa kuthenini ubani lo muntu kuwena? Hey, awona mfethu kunobaba kuthiwa umfundisi uDelas Mdonga. Uyena umuntu thina esaqale ukuyibona kuyinkonzo. Khona ichorus elake la trenda ese-Faith Mission enomfundisi uShangi elalithi zenzeleni imizili inyawo zenu. Lifike liqale kahle lide liyasisa lide bese kuba nale part sithiwa siyibuza yilo baba wenzani yini le awusaqala nasayizama sathi masuka yasidla lento ngikhumbula kahle ukuthi khona umunye siswa ehostel eThekwini ngaye eThekwini safike sacela izandla uma sicela izandla masibuka lo muntu uyasithandazela kodwa sithandazela ngechorus nathi sibanjwa amandla kanjani yabona ngoqala kwakhandeka uthando lwayo yagcina siziphenduka yaba inkonzo yabona yingakho mina uma ngiyenza ngenhliziyo ngempela because mina abanye bathi umuya mase kuyiwe ezweni siyadumisa mina I believe ukuthi ngingalishaya ihlombe bese siyezweni yabona. So in other words uPastor Delas Mdungwa ube ne-impact enkulu ekukholweni kwakho kakhulu. Uyakwazi yena lokho? Kakhulu uyakwazi. So if there is one person that you would say umuntu lo nalo bangisizile empilweni yami yokukholwa mhlawumbe babe u3 I believe uPastor Delas Mdungwa is in there. Okay. Ngicela ungiyenzele 2. Ngizonikeza umfundisi wasebandleni lakithi umfundisi uNtombela. Okay. Yeah, ngizonikeza umfundisi uNtombela bese nginikeza umndeni wami wonke. Yeah. Yeah. So kubo bonke abantu ophila nabo ubani lo muntu lo othi from ekubeni ushoyisa okhulayo okhonza inkonzo yehlombe obegqugquzela to validate lento yokuthi this is the right direction. Asimnikeze uMntungwa. Simnikeze uMntungwa. Yeah. Mina I believe in giving people flowers besaphila. Yes. Do you think uMntungwa singamfonela anytime kodwa kusobaba ushadile mangibuka isikhathi kusobaba ushadile but nje ngempela ke uyabona ngaze ngamisa ngisho ebandleni because ngangifuna abazi ukuthi umuntu ngempela engithi mangibuka la ngikhona namuhla naye because kuyiqiniso ukuthi ithomoyi ingezinye izinto ezingiphilisayo kuze benamuhla. Mfowami kune clip trend engihlangane nayo. Kunegama engizokutshela lona ngazi yini ezofika kuwena. Siba sila into enjalo. Oh, tell me about that. Kunobaba okuthiwa uMpostoli uNtuli. Okay. Yazi lo baba usikhulekele ngasazi. Usikhulekele ngasazi saze sambona. Okay. Lo baba angifuna uqamba amanga. Yabona uma kukhulunywa ngomuntu okuthiwa sho kisho ngilele ngazi ukuthi unomuntu ongithandazelayo. Apostoli uNtuli. Apostoli uNtuli uyilo muntu ukuthi ngisho abekuthiwa ngikhona inkinga engibhekene nayo njengamanje ngiyabona ukuthi hey lento leni idinga ukuthi ngempela idinga izandla. Ngiyasuka la ngikhona ngihambe nyakuyena. I remember ngiye ngaba nenkinga nje 2 weeks back nginenkinga ngizichaze kahle hle ngasuka kwi-invite engangikuyona ePine Town ngahamba ngayenanda ngiyofuna izandla nje. So nje lo baba umuntu kaNkulunkulu kakhulu. Okay. Nanokuthi mina into engigcinayo ukuthi abantu bakaNkulunkulu kimi bagcina bangabantu bakaNkulunkulu ayabangani. Because once phela umuntu sometimes wamenza umngani
ugcina sekwehla nangendlela ombuka ngayo. Correct. Yeah. Ufika kanjani ekuthenini uze ugcine wazane naye, you know, and up until uzungene even a stage se-show yakhe, you know, because that's a big thing. That's an achievement, you know. Ngiyakhumbula kahle ngiqala ukufika kwakunemvuselelo early this year kuyoshumayela umfundisi uHlatshwayo, umvangeli uHlatshwayo. Yes. Khumbula kahle kwakudlala uTobo futhi ngalelo langa. Mangifika lapha usifika lapha siyakhonza shuthi bemtshela ukuthi khona bashaya ichorus ethi khona umfana uthi ushoyisa la. Wasesikhaya ushaya iTomo angibizi. Shuthi ngenze ngiqede ngihlale phansi. And then after that ngathola invite again yokuthi kuzoba ne-youth conference. From there kanti wafana nomndeni, sebefana nomndeni kakhulu kumina. So bakumukela ngezandla. Nginje. So ungafisa ukuthini kubona? Abazali bami baba noma uzungu. Awu. Baba noma uzungu kodwa nje uNkulunkulu uyazi okusenhlizweni yami ngani. Uyazi ubaba ngiyamsaba ke ngokumdakhela kancane. Singamfonela mamzungu uma umtshele live. Ayo singamfonela uma ngicela simfonele uma mfethu. Ngicela simfonele uma ushadile. But nje izoyibona le podcast ngiyabathanda mfethu. Yabona we always see vethu ukuthi you are there emndenini wakaZungu, so just yazi ukuthi ayingoba mhlawumbe inkulu into engiyenzayo, but yazi ukuthi ukuba seduze nabo kuyayishintsha impilo yami namba ngazi kanjani. Jesus. Ukuba seduze nje kwabo. Because abanye abantu akudingi ukuthi baze bakhulume into. Akudingi nazothi beze bekhulume, but i-presence yabona i-presence nje. So nje angifuni uqamba manga I love them. Thank you so much. Word of advice kubantu ababukele njengamanje. Khona umuntu who is looking up to uShoyisa, othanda uShoyisa, ofollow uShoyisa, abanye baze they go even as far as fisa ngathi ngambona, you know. What can you say to them? Mina into mhlawumbe engingayisho kubantu abathanda uShoyisa ukuthi ngicela ukuthi nithande uShoyisa kodwa ningamthandi nize nithanda uShoyisa kakhulu, ningamthandi uNkulunkulu wakhe. Abadlule kimi mina anginendaba kodwa abantu uma benga honorisha uNkulunkulu wami lokho kuyoba enough mina. Enye into engicelayo engiyibona engaze ngathi iyichilo kuNkulunkulu ukuthi kulaba bangithandayo nabafisa ukwenza njengami bengangilingiseli nangelilodwa ilanga, ngoba nami yonke into engisuke ngiyenza uma mina I believe ukuthi impilo yami ngempela around iThomoyi. Yonke into engisuke ngiyenza lapha ngisuke sengingasemina. So ngiyacela nangelilodwa ilanga bengangilingiseli kube ukuthi ngempela umuntu ukhulekela ukuthi maybe igrace ekimi yehlele kuyena. Mfowami, kunomuntu obukayo njengamanje othi iThomoyi amadimoni. Ngicela ukukhuluma naloya muntu umchazele ukuthi uThomoyi ngempela ngicela othi Thomoyi amadimoni, iThomoyi kunjani sale sengayiphonsa nechwecha lapho amadimoni. Ngicela ukukhuluma naloya muntu manje loya. Mina nje mfethu engingakusho ukuthi ngiyathandaza uNkulunkulu ukuthi ngelinye ilanga angakwembulela. Yes. Engathi uNkulunkulu engakwembulela because yabona nje ayikho into oyenza ngaphakathi endlini kaNkulunkulu bese kuthiwa idemon phosi yenzelana endlini kaNkulunkulu. Because nokwenzeke eTavern kuthiwa ekseni bekuyigroove. Yindaba phona kube lula ukuthi okwethu ngaphakathi kuvele kuzokuthiwa nje kwamademoni. So I would say ukuthi engaze ngathi uNkulunkulu ngoba yabona manje kuthiwa umsindo lapha ngempela eTavern sizothi sila ngaphansi sothi groove because isambulela ukuthi ngoba kukhala umsindo lapha abantu abangaphakathi they are grooving. Awayisho mfowami kunama ministers akhona mhlaba wonke, Thekwini, Empangeni la uqhamuka khona, eGoli, everywhere. Imaphi ama artists, just 3
ongathi uSoren so mengake host inkonzo engangibizi ngaba buhlungu emoyeni wami. Hey, aza wekho. Why? Awekho because mina angifuni ukubizwa umuntu uNkulunkulu engashongo. Yeah. So nje ngizile ngibizanga ayifanele. Ngisenze isibonelo. Please. Angifuni ukusho igama lomuntu. Okay. Kodwa ake sithi kunomzalwane wase5 ohost inkonzo. Okay. And siyazi thina ukuthi abazalwane abama ministers Okay. abase5 esazi ukuthi uma siye enkonzweni yase5 singakuthokozela ukubona ushoyisa ngoba siyamazi ukuthi unayo inkonzo yase5. Yeah, iphutha elikhulu ilelo. Ukuthi sibiza umuntu mongcwele engashongo. Ashaye kodwa ashaye umongcwele engashongo. Athatha abantu ababhekisele eweni. Yingakho kulula ukuthi uma umeme umuntu wamema umoya ongcwele engashongo kube lula ukuthi lo muntu eze enkonzweni yakhe edlisona. Mina nje advise wonke umuntu ukuthi angithandi ukumenyelwa igama. Ngicela ubatshele napha. Athandekayo mina ngamane ngihlale ngingenama invite kunokuthi ngimenyelwe igama umongcwele ngashongo. Umongcwele ngashongo. Kanti pho senzani? So kunabantu abahost inkonzo nceke yami. Abanye babo abakholwa. But bazokwazi ukuthi benze njani bekukhokhela. Okay. Wenze njani? Uyaya kuleyo nkonzo noma uyi? Akakholwa wenza izinto ezingenabo uNkulunkulu. Kodwa manje kuyigathering ayenzile. Uyafisa ukuthi uShoyisa abe khona. And they reach out to you to say Shoyisa, please be part of this. Okay. Yabona nje mina Shoyisa ngushoyisa wasenkonzweni. Angihambi party. Angikhonzise partyini. You are MC party. Nga MC partyini umsebenzi. Okay. But angikhonzi akwazi ukungibiza ukuthi ngizoministerisha partyini. Asikhonze partyini. Partyini kumele ngifike neskin team nekheli. Wandumoya. Yabo. Partyini kumele ngifike neskin team neteki. Yeah. But uma ngiza enkonzweni kumele ngize ngigqoke nje ukuthi ngizokhonza so nje angministerish emaphathini. Futhi kumele kugxile ukuthi ephathini ngu-MC asikhonze ephathini. asikhonze ephathini. Futhi ngicela ukusho lokhu ukuthi uma ngahle kuthiwa kune event engibizayo kuthiwa ngiyophatha uhlelo kuyona bazokhokha kuthiwa yamaskandi ngizoya ngiyoliphatha shayithu ye groove ngizoya ngiyoyiphatha because umsebenzi Ushoyisa uchaja mali nje kamanje. Hayi ngicela Umuntu bedinga uShoyisa. ngicela lo muntu eze office ngicela ze office lo muntu stop. Mfethu sesivala mfethu, thank you so much for your time. Sesivala mfethu, ufisa abantu bekukhumbule ngani uShoyisa ngasekho? Nceke kwanzima kodwa ke ngifuna nje nikhumbule uShoyisa njengomuntu owayemele inkonzo yase5 Thomoyi. Ngifuna nje nikhumbule ngisho sengasekho ukuthi hayi la mfana wami engakayazi waze wayazi. Silokho senje. Izandla nje zabapostoli kwanele kimi sikweze kuphelele. Yeah. Siyabonga kakhulu bafethu, until another episode. Shout out.